Uyinkosi yamakhosi. Bewukhona umhlaba ungakasekelwa lizwi laphakade. Uyodlula izulu kudlula umhlaba. Uyoncibilika amagquma nezintaba. Kodwa umile wena kuze kube phakade. Uyinkosi enyukele ukhanda amadwala aqhekezeka. Uyinkosi enyukele ukhanda ilanga lafiphala. Uyinkosi enyukele ukhanda baba mathuna avuleka. Bamemeza abapristi bathi impela lophe kwentaba ube indodana yophezulu konke. Uyinkosi yamandla, iserafu nekerubima nezidalwa namalunga bezivele zimemeza kuwe. Zithi ufanele uzuko nodumo ngoba wena baba wahlatshwa wathenga ubuNkulunkulu ngegazi lakho. Izizwe zonke zivela kuwe nemindeni yonke ibizwa ngawe. Elakhi bandla abakha abantu wahazulwa ngenxa yabo. Washawa washiwa wadelelwa. Wawungemuhle kuba abantu babengakubheka emthini wehlazo. Abanye babesho khona ukuthi ulahliwe. Wena wawungenalo icala. Kodwa wasikwa imfesane engumangaliso. Washiya amazulu ezemhlabeni. Wanjengemvu phambi kwabagundi. Kwaze kwaba sekufeni yebo kufa kwesiphambano. Amazulu akuphakamisa. Akunikeza igama eliphezu kwamagama onke. Ngalo leli gama onke amadola yaguqa abangaphansi komhlaba nasemhlabeni. Ayikho insindiso ngomunye. Futhi alikho negama esinikezwe lona abantu abangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama lakho Nkosi. Elakho izwi ithethe indaba simamele. Khula nciphe mna egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Ashel moya ngcwele izandla. Singahlala, you may be seated. Singahlala phansi. Ngokusithoba okukhulu angithathe leli thuba ngiqale ngibingelele our host Sibalikhulu benomama, ngiyanibingelela egameni lenkosi. Indaba ezitha asikubingelele baba ngomsebenzi ongaka ovulele izulu kule ndawo. Nino mama siya nibingelela. Mfundisi uMakhaya Ndaba omkhulu mfowethu Dikane abafowethu bonke nengababonanga abakhona obhuti nosisi kwelihle igama lenkosi. Ake sithi amen esontweni. Nxumalo mfowethu siyabonga baba. Thank you. Ngicela siyezwini bafowethu, ngicela siyezwini. Ngizofundizwe igama elilodwa sokushunyeliwe la. Mna anginithimlise nje ba sibambi insu yasezulwini. Oh, praise the Lord. Glory to God. Ipage lokuqala eBhayibhelini neverse lokuqala. In the beginning God. Katamaya. Yeah, in the beginning God. Yabona Sibalikhulu. Niyathandaza. Uyazi ukuthi ayikho into elula njengokushumayela indaba ezitha ubizwa abantu abathandazayo. Uma indaba omkhulu bezothi nje in the beginning God. Okunye kodwa in the beginning God. Akukho okunye God God. Now ngicela osifundela yasifundeleke uverse 1. Sifundela mama only verse 1. Sikhulula abantu benkosi. Genesis chapter 1 verse 1 kufundeka kanje egameni likaJesu. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Eqaleni uNkulunkulu wadala. But angifuni indaba ezitha singayikhanyisi le yokuthi sithi
ekuqaleni uNkulunkulu. Ngiyambona edala, but ekuqaleni uNkulunkulu. Ngiyabona edala futhi ayingene. My brother, kube ngathi nami ngiyavutha nje, usondele kube ngathi nami ngumnye ovuthayo. Ekuqaleni ngiyambona befundisi bami esedala, futhi nalapha ekudaleni ngizongena, kodwa khona into engisurprise kakhulu la mayisedala, kodwa ekuqaleni uNkulunkulu. Ngoba njengoba silapha nje ST sizothi nje ekuqaleni uNkulunkulu. Konke okunye kwavela sekuvela, kodwa ekuqaleni uNkulunkulu, futhi yena uyisiqalo, futhi yena uyisiphetho. Akukho okunye ngale kwakhe, futhi akukho okunye ngasemva kwakhe. Uvela ephakadeni uya kulo futhi iphakade. Usuka lapho ngekho khona isikhathi uya lapho isikhathi sesiphelile, ngoba uNkulunkulu yena. Amen. iBhayibheli lithi ekuqaleni uNkulunkulu, asizwe nangesedala, ekuqaleni wadala amazulu nomhlaba. Funda mfowethu, verse 1. Genesis 1:1. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Bese kuthi uverse number 2, bese usixoxela indaba ezitha ngomhlaba, usiyeke ngamazulu. Ngoba emazulwini bafowethu akakaze kube nomonakalo. Sitshelwa ngomhlaba ngoba uthe esedalile uThixo kwanomonakalo emhlabeni. Bese thi iBhayibheli umhlaba wawuyihlane lingenalutho, kwakuba umnyama phezkodwa. Bese thi iBhayibheli the spirit of the Lord was hovering over the waters, and God said. Ngamanye amazwi ngithi mina bafundisi bami ningangishayi, but angikhulume le. Akakwazi uThixo nxumala ukudala into ibe shapeless and empty. uNkulunkulu makadala udala into perfect. Akadala into uhalf, udala into perfect. Ngesikhathi edala izulu nomhlaba kwabe sekuphelele kuverse 1. Uverse 2 sinikwa yena ngoba kwaba nomonakalo olimaza uverse 1. Esethi iBhayibheli umhlaba oyihlane lingenalutho. In fact umhlaba wawu full of something hlayidala, kodwa ngokuwiswa kaLucifer khona izinto ezaba damage emhlabeni. Owalungisa kwaba umoya ingcwele, ngoba umoya ingcwele every time when God ezosebenza kusuke kunomoya ingcwele phakathi. Nisekhona bazalwane? Number 1, ngesikhathi uMoses ebuya neBook of Genesis, ngoba lencwadi ayiprofetwanga le. Ayiprofetwanga le ncwadi. Awungena my brother, ngena. Nginesikhathi esifishane nje, yabona nje. Ngizobe sengigqibile khona manje. Ngesikhathi iBook of Genesis ebuya noMoses, ngoba ibhalwa uMoses. Uthi uMoses, uma ngifumene umusa kuwe, asho Jehova, ngibonisa inkazimulo yakho. Usethi uThixo, mina nawe asidibane edwaleni, ngikwenzela umusa, kodwa nanti idwala lapha kimi. Ngamanye amazwi akhona amanye amadwala, but nanti lapha kimi. Awungenani Soweto, ngenani bazalwane, ngenani. Ngibambe neduze ngiyaqhubezela manje. Nanti idwala lapha kimi. Uzodibana nami edwaleni. Ngizokuthatha mawususe edwaleni, ngiyokufaka emfantwini wedwala, bese ngikubonisa inkazimulo yakho. Angizukukubonisa inkazimulo usedwaleni, kodwa ngizokufaka emfantwini wedwala, then bese ngikubonisa inkazimulo yakho. Bese uThixo, ngizodlula kulidwala engufake kulo Moses. iBhayibheli lithi uMoses ngaleso sikhathi wakhuphukela edwaleni, wawayeka amanye amadwala, waya kuleli uThixo akulo, ngoba ayekhona amanye, kodwa kwakunaleli uThixo ayekulo elaline crack,
lalivulekile leli uJehova ambizela kulo uMoses. Lithi iBhayibheli makafika uMoses edwaleni wambamba uThixo wamfaka emfantwini wedwala. Bese lithi iBhayibheli uThixo wazodlula ngenkazimulo yakhe. Wathi mayeza lithi iBhayibheli wathi ke before ngadlula emfantwini wedwala wahlula isandla sakhe wayiselemboza idwala wathi angifuni ubone ma front part ngoba akekho ke wabona ingaphambili lami waphila. Lithi iBhayibheli walemboza nangempela idwala uMoses isandla sika Jehova salikhava idwala. Lithi iBhayibheli uthema yeqeda ukudlula uThixo wayesiyalifulathela idwala wathi makaqeda ukulifulathela wasusa isandla sakhe. Lithi iBhayibheli uMoses wabuka umhlane kaNkulunkulu. Mayebuka umhlane kaNkulunkulu siba likhulu wazwakala uMoses ethi in the beginning God created heaven and earth. The earth was formless and empty, but the Spirit of the Lord was hovering over the surface. Nisekhona bazalwane, leya akubanga isambulo, akatholanga iprofeta, kodwa wathola ngesikhathi edlula emfantwini wedwala. uJehova wagumula ingemuva lakhe, wambonisa amahlomba akhe. uMoses wabuya neBook of Genesis. iBook of Genesis akakaza iprofeta kodwa wayibona isemahlombe kaJehova. Wabuya nento ethi nisekhona baza, wabuya nento uMose esemfantwini wedala. Lithi iBhayibheli makaphuma waphuma ephethe izibhebhe zamatshe nenkazimulo kaJehova imembozile, kodwa phakathi kwakho konke wayephethe the Book of Genesis. Wathi mayehla uMoses wehle sekhavo iglory, kodwa wake wehla wehle phethe into yasezulwini, kwasho ukuthi inkazimulo isele phezulu entabeni ngoba into kaJehova ihamba yodwa ihamba nenkazimulo yayo. Awukodwa basekhona kodwa abantu eMidlands bafowethu ngicela ukushumayela mina ngithi into yasezulwini ayihambi yodwa, ingakhulunywa undaba ephila enyameni kodwa ikhavwe inkazimulo yasezulwini ngoba into yasekhaya ikhavwe ekhaya. Shika badai mando shalaba riba yake tabadai salabayila. Siphathi into bakithi kodwa leyo nto ayi-operate emhlabeni, i-operate ezulwini. Imali ivulile kuyavuleka, imali ivalile ngisho singavula akuvuleki. Asuhlala phansi, let me explain. Asuhlala phansi ngichaze bese siyathandaza. Then uma uMoses eqeda ukubuya neGenesis athi uNkulunkulu umbonisa amahlomba akhe, ngoba mayethi mfoka makhaya angifuni umuntu, akekho umuntu oke wabona ama front part waphila, kodwa wena ngizokuflathela ngikubonise ma backside. Befundisi angichazele, ibandla alibazi abefundisi kwi front part. Let me repeat. Alikho ibandla noma ngabe lingakanani mfoka Nxumalo, uma uleader ibandla alikwazi kwi front part, but likwazi ngasemva. And akekho umuntu oke wangena estudio ndaba ezitha wafike washutha waflathela ikamera, ngoba akekho ayithemba ngasemva. Bonke abantu bashutha estudio bavenze ifront part ngoba yiyona oyithemba kangcono kunasemva. Abazalwane sibalidayo abashobe babazi ubuhle bethu ngoba ubuhle bethu bungaphambili, and umbono noThixo akasibuki ngasemuva kodwa ubuka umfundisi ngaphambili. That is why izulu lima nabo ngishabazalwa nesebethi kuphelile, ngoba noma ungenza 99% kuba ngcwele obuhle ukuba bakunqome, ngeke bakunqome ngoba ubizwanga ibona, namehlo abo awabuki la uJehova abuka khona. uNkulunkulu ubuka inceku yakhe ngaphambili, nayo ibona uThixo nisekhona, babukana ngokombono. Ngicela siphinde sehle. Then number 2, ngasephambili yiphakade
la esiya khona amadlula kwabafile, kodwa ingemuva yila sibuya khona. There is why umhlaba kwembulwa bayaza befundisa ukuthi incwadi kaMoses akuzona indala eBhayibhelini, but zifakwe uGenesis ngoba lo baba wambulelwe into before kuqala usuku kulomhlaba. Zathathwa incwadi zakhe kwangathi ngezoqala, zafihlwa incwadi zoJobe ngoba incwadi kaJobe zambula isitha indlela ahlasela ngayo indoda iphile emhlabeni. Yafihlwa lencwadi yaze yatholakala later ngoba yayiphethe amaqhinga kaSathane. Kwavezwa incwadi kaMoses kuqala ngoba ziphethe uThixo. Ake sithi amen enkonzweni. Then iBhayibheli kalithi ke bafowethu, Moses makaphuma la, waphuma emfantwini wedwala. 1, uphethe ibhebhe zamatshe, uphethe into esibiza ngenkonzo. Ngena ke sithandazi, uphethe inkonzo ezokhonza ibandla, ngoba leli yabandla belingakhonzwa uMoses kodwa bese likhonzwa inkonzo. Abuye nayo ku 40 days and 40 nights, wabuya nezibhebhe zinoThixo. Kwase kuthi yena wayithuka ekhavwe glory, kodwa iglory engezile kuye, eze entweni ayiphethe. Ngicela ukuphinda bazalwane, ngicela ukuphinda sesiyakhuleka. Into ephethe uMoses yayinenkazimulo. Inkazimulo yayiseyibhebheni zamatshe. Kwasho ukuthi lo phethe ibhebhe zamatshe wayithuka naye sekhazimula ngento ayiphethe. Wehlile nenkonzo yokuqala, kodwa leya yayingenayo inkazimulo. Yaphihlika ebuka abantu bekhothama etholeni. uJehova wambiza wathi ozothatha enye. Kuleya sibili wayesehla-ke uMoses esenenkazimulo. Lento yayizola ikhonza ibandla, ngoba ibandla likaJehova likhonzwa yithina, kodwa likhonzwa yinto yasezulwini. Ngibambeni bafowethu sesiyakhuleka. Umuke waba ngumzalwane osindisiwe, waluza into eyinkonzo yebandla, angeke ukwazi ukusurvive kulezi insuku. Kusurvive abantu abathe noma bethola ivangeli base bethola nenkonzo futhi again. Inkonzo kaMoya Ingcwele lithi izwi lenkosi uma inkazimulo yokuqala eyehla iseyibhebheni zamatshe, kangakanani inkonzo kaMoya Ingcwele, ngoba iyona ezokhazimula engezukuphela. Siphethe inkazimulo bafowethu, izibhebhe zamatshe nezwi likaJehova liyehla likhavwe into yaphezulu. Sinamandla kaMoya Ingcwele ngoba uma ungakawatholi athole before ikandla lihambe, ngoba angeke usurvive ungakadibani naye. Akwaphinde lamagama ngoba sesiyathandaza. Into eyabuya noMoses ebuya neBook of Genesis wayesekhavwe inkazimulo kaThixo. Lithi iBhayibheli bathi abantwana bakwaIsrayeli asikwazi ukumbheka ngoba akabhekeki, khona into emkhavile. Wayekhavwe inkazimulo yaphezulu. Sinento engakwazi ukukhulumeka eyinkazimulo kaphezulu, futhi asiyikhuluma indaba ezitha sithi singabashumayeli inxumalo thine. Sithatha ibandla lashiwe khona ngobaba uBhengu, silisa kwi-perfection, ngoba akakwazi uJesu ukuzohlwitha ibandla alihlwithe lingaphelele. Kunezinto okufanele ukuthi zinezezelwe kithi. Number 1 is the Holy Spirit. Number 2 inkazimulo, ngoba inkazimulo ke ifika ihlukanise ukuthi lo yikholwa, lo umntwana kaNkulunkulu. Ngoba njengoba ngikhuluma nawe nje zibondiwe endlini yensindiso, kodwa into ezokwenza sihluka kusinto esiyikhulumayo, kodwa kuzoba inkazimulo kaJehova. Inkazimulo kaJehova ihlukanisa osendlini kaNkulunkulu nosendlini kaNkulunkulu.
Inkazimulo kaJehova ifika kulabo abamukela amandla kaMoya Ingcwele, hayi ngoba bengcono, kodwa ngenxa yokuthi bamukela isipho uMoya Ingcwele. Mawumukela isipho uMoya Ingcwele kuhlala inkazimulo kaJehova. Uma sikhuluma ngencazo yenkazimulo number 3, ineyincazo ezintathu. Number 1, isho the presence of the Lord, isho ubukho benkosi, ngoba uNkulunkulu akabi khona ngoba sirasile, uba khona ngoba sibona inkazimulo yakhe. And number 2, masikhuluma ngeglory, sikhuluma ngalento esibiza ukuthi is the beauty of God, ubuhle bukaNkulunkulu. uNkulunkulu akekho muhle ngoba simbuka ngoba yellow bone nangoba blackberry. Muhle uThixo enkazimulweni. Number 3, uma sikhuluma ngenkazimulo sikhuluma ngeGod's character. Uthi uMoses, ngifuna ukubona inkazimulo, usathi ngizodlula edwaleni. Uthi ngizodlulisa ubuhle bami ngoba inkazimulo iwubuhle bukaNkulunkulu. Angiphinde futhi, inkazimulo ingubuhle bukaNkulunkulu. Ibandla kufanele silithathe manje njengoba beshumayela kanjena onxumalo, sisuswa emanyaleni sizobekwa kuMoya Ingcwele ukuze sikhavwe ngenkazimulo. Into eyabulala uEli akabulawanga ukuthi abafana bakhe bafile empini, wabulawa ukuthi inkazimulo kaJehova izisuke sekuyimi pho. Okay, let me repeat. Ibandla lensuku zokugcina alazi ukuthi yini inkazimulo. Nina nazi ukuthi kufanele sigibele amabhasi siye kwindoda yaseAfrika ukuze siyothola into yaphezulu. Kanti into yaphezulu ayihanjelwa, ayigibelelwa amabhanoyi, ayigibelelwa amabhasi. Into yaphezulu ikhona ku-sitting room yakho uma usumbethe amandla kaMoya Ingcwele. And uMoya Ingcwele mayisefikile unezinto zakhe uyavela. uMoya Ingcwele nje mayisefikile akachazwa, kubonakala kuvuka ikhathi zomthandazo. Bese thi iBhayibheli, the Holy Spirit is helping us to our weaknesses. Ngoba sikwazi esingacela esingakhuleka ngokufanelekile, kodwa uMoya Ingcwele ukhulumela amangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Then uMoya Ingcwele mayisefikile ukhuphula izikhathi zomthandazo. Awuvuswa yiwashi mayisefikile uMoya Ingcwele. Idubula ngaphakathi into yaphezulu, ubona uthatha igawuni yakho ye sitting room. Lento ayikho esontweni, idubula kuwe ngaphakathi. When you receive the Holy Spirit, automatically the glory of the Lord iyafika phezu kwempilo yakho. Uthi usathi uphakathi kwabantu nikuma group study, nithi nisathi niyafundisana kudubula amadimoni eduzane, ngoba lento engaphakathi kwakho akusiyona yabantu, akusiyona yegama lesonto ayitholwe esontweni, itholwa ngecebo likaJehova elivela ezulwini. Awumbambeni injini yami yafudumala manje. And iBhayibheli lithi uMoya Ingcwele mayisefikile, oh my God, olabasha libatha amadayisala, uzoveza izipho ziyisayini ukuthi uMoya Ingcwele usefikile. uMoya Ingcwele mayisefikile sithi sibona inkukhu emhlophe idlula. No, uMoya Ingcwele kuzwakala mayisefikile abanye bathi shipha dayi kukhapha dayisala, kube khona abayikhazayo imfihlakalo ngale mfihlakalweni. Nisekhona iso likaJehova luMoya Ingcwele phakathi ebandleni. Ibandla liba transparent uMoya Ingcwele mayisefikile. Akunamuntu ongama lapha phambili izulu limbona sibuka ngehlo likaMoya Ingcwele uma ebuya ngaphansi kwamanzi. Sizoshumayezana namhlanje. Yeleba yamasalaba, yila matai salamaye, kukho patai salamaye. Elenkosi ibandla kusilone lethu singabefundisi. Lithi iBhayibheli umhlaba efika eMakhesaro yoFilipu, yaphakama izibulo leyidalwa namalungu, yaphakama inkosi yokuthula, waphakama umpristi ngokaMelkisedeki, yaphakama inkosi yamandla nompristi ngokaMelkisedeki, the bright morning star, the lily of the valley. Yabuza yathi, hey wamadoda, njengoba nihamba nami abantu bathi ngingubani? Njengoba ningilandela nje abantu bathi ngingubani? Baphawula abafundi bathi lalela baba, abanye bathi ngomunye wabaprofeti, abanye bathi kuvuka uJohane. Wayesethe nisho ke nina ke nithi ngingubani na? Yaphakama le ndoda uPeter,
yathi wena uyindodana kaJehova ophilayo. Wathi uJesu lalela ke Peter, lokho akuvele enyameni yakho nasemqondweni wakho, wambulelwa ubaba osezulwini. Nami ke ngithi kuwe, upon that rock I will build my church, the gate of hell. Ngamanye amazwi mase lakhiwa yimi linezimpi, lizolwa izimpi zesihogo malakhiwa yimi, kodwa wasoba amasanga esihogo alehlula. Futhi malakhiwa yimi bafowethu lizolwa izimpi ezisabekayo, kodwa lezo zimpi ayisobe zalehlula. Mamelani ke bazalwane, uma ibandla selakhiwa umoya ingcwele, elakho uJesu ngomoya ingcwele, kunezinto ezivukayo indaba ezitha. Awubaforce abantu emthandazweni nasekuzileni ukudla. Lento iqutshulwa ngamandla kamoya ingcwele, bafice sebeguqile sebezile ukudla. And laba bantu uma umoya ingcwele sefikile uintroduce lento abathi NS player, umkhuleko wesineke. Uyabona njengoba eSouth Africa kuvuka izintaba, abantu begibela izintaba, ungacabanga ukuthi bayagula. Abasusi basusa ibandla comfort zone, baliletha phezulu kwezintaba lamukele ilevel ethile kamoya ingcwele. Ndaba omkhulu mfowethu, angiyikhulume lento ngoba ngisebukhoneni benkosi. Kunento ememezelwayo insuku zokugcina indaba ezithi abantu bamemezela ngalento abayibiza ukuthi imvuselelo yokugcina. Ikhona into okuthiwa is a last revival. I last revival akuzuvuka umfundisi othile agcwalisa izitedam, lento ayikho ngomuntu othile, kodwa ibandla lizongena to the level ethile kamoya ingcwele, la khona umuntu engayidinga imvuselelo azoyiphatha igcwele engqondweni, angene naye ebhasini imvuselelo, angene naye lapha asebenza khona, azwakala ethi bhadayi khukha mandosha laba. Kuphila abantu bengabekwanga izandla, bengadingi nokuthi siyo advertise ngabo kuma-flow kuma-posters, kodwa kuphila abantu abanye bengenamehlo, benamehlo ezimabuli bavuleke, ngoba ibandla before lihambe lizoshiya umaki kulo mhlaba. Go and check ukuthi lidelelwa kanjani ko-social network. Liyadeleleka kodwa kuzofika isikhathi la khona lingeza ukudeleleka, bonke abantu bazopay attention, ngoba ibandla kusilone lethu ngelenkosi, and liye esikhathini nje obulibheka nje ikhona into eshukumisayo. Lalela, thina benisuku zogcina sakubheka nokuthi ukhonzaphi, asidingi nokwazi igama lakho lesonto lakho. Kukhona into nje siyifila lapha ngaphakathi, mawuqala nje uthi ubayethe bese kuba nento egquma lapha kimi ngaphakathi eshoyo ukuthi owakwethu lo, noma engakayichazi isonto lapha buya khona, kodwa ngowakwethu lo, ngoba khona into egquma kimi nento egquma kuyo. Oh shaba makha, mamelani lalelani bazalwane, ikhona into efihlwe phakathi kwethu. Bese umpostoli Paul konke okudaliweyo wakubeka ngaphansi kobuze ethembeni lokuthi uma kwambula inkazimulo phakathi kwethu, ngoba igama esho kwambula kusho ukuthi khona efihliwe ezokwambula ngesikhathi esithile. Musibhekile nje wena ungathi singabantu nje abarapper amarapa amayaka mawubhekile, kodwa phakathi kwethu unomoya, futhi phakathi kwethu kunenkazimulo efihliwe. Ayisukwambulwa mawuthanda, izokwambulwa uThixo ngesikhathi sakhe, ngoba kunezinto zesikhathi. Enibandla liye esikhathini njengoba ngikhuluma nawe nje, khona izinto ezovuka la uzothi ungalindele. Hey number 1, kukhona abantu abazovuka ngoba ibandla alikwazi ukuthi livuke selihamba nomoya ingcwele nenkazimulo bese kungabibikho into evuka phakathi kwethu. 1, kuzovuka isikhathi somthandazo. Kuzovuka isikhathi somthandazo, sizodividwa ngama-group awu-3. Ilama salama. Ngicela badla abazalwane ukudla kwenu lokhu. Ngicela badla abazalwane. Uma ningadli bazovela kwi-TV abazonidlisa nibabhadala. Mawungalifunda iBhayibheli khona bazokufundela uzobabhadala. Bazokubamba bakubambe ngesiprofeto, bethi ufake ubra ored, nengubo zakho zangaphansi zired, njengoba ulapha nje ushiya X yakhe endlini, kanti isiprofeto sisho ukwakhiwa kwebandla. Isiprofeto ngesebandla kusikhe sokuphakamisa thina. Ibandla likaJehova fanele lifike la khona lingaloku lathi zoom it, kodwa lihlole. Kufanele kuvuke Nxumalo nazi lama department awu-3.
abantu abathandazayo angikhulumi mina ngoDeacon Tom, ngikhuluma abantu abathandazayo. Ya ngoba umoya engcwele mayisefikile uvusa izinja zomthandazo. Lalela, angikhulumi ngalabo abajwayele mina abahlangana emzini womuntu beyokhuluma amagama abantu. Ngikhuluma ngabantu bomkhuleko. Igroup yokuqala mfoka amakhaya yile enjengo Anna no Simeon. Elithi iBhayibheli babe khonza uThixo. Be inside the temple. Ngoba emabandleni ungacabanga ukuthi ushintshe ibandla ngoba kubheda umfundisi. Ushintshe ibandla ngoba zingekho izinsika. Alikaze ibandla layekwa ngoba libheda. Kusukela kwalokuqala laseJerusalem elaqala labusiswa kwake kwabangwa iminikelo nje. Kodwa bekho abaduba. Kunalokho kwakhuphuka abapostoli bahlala emphemeni kaSolomoni. Base bethi asikhethe amadoda phansi ezantsi azohlala ematafuleni axoxe izindaba zabafelokazi baseJerusalem. Nayi department yokuqala okufanele ivuka umoya engcwele mayisefikile nenkazimulo kaJehova iphakathi. Number 1, kuba ngabazalwane ababizwa ngokuthi bame esikhaleni njengo Anna no Simeoni. uAnna no Simeon thoba bezila ukudla bekhuleka. Babethi mabekhuleka indaba ezithi abakhuleke bebheke eminyango. Mabekhuleka nxumana bakhuleke bebheke eminyango ngoba ayikho inceke ezosurvive ingenabo laba bantu kulezi insuku zokugcina. Ngishumayela irevelation to revelation ungene edingweni zabantu isitha siyabhodla njengebhubesi. Nampa abantu abavale ekhaleni oshababa. Ufika inceke isihamba ishayela phezulu engathi izinto ihamba kahle kanti khona abantu abahleze emfihlakalweni. Nanti lolu hlobo lokuqala olinjengo Anna no Simeon lithi iBhayibheli bathi besakhuleka. Helebo shaba bakhethe madayisa la. Babethi bengena abantu eminyango wazwakale phakama indoda endala uSimeoni. Wathi noma sengafa namhlanje ngibona inkazimulo kaJehova ingene eminyango. Bapha abantu abazobona izinto ezingene emabandleni eminyango. Nina umuntu nimbone esedivide ibandla ukuthi lo muntu ubeyisigebengu. Animbone ngene eminyango nimbone esedivide ibandla epaka imonto enkulu lapha kanti uyaqanda qa. Ucabanga ukuthi ibandla likaJehova lo-operate njengebhizinisi kanti hey! Eyasezulwini lento. Thina size sibaphe izihlalo sibamake ngemonto enkulu nangemnikelo yabo. Kanti khona uhlobo kufuze livuke libona abazalwayo bengena eminyango. Lithi iBhayibheli wathi engena uJesu kungakachazwa engena eminyango waphakama uSimon wathi nayi into besiyikhulekela. Laba ke banjengama midwives ababelethisi bebandla ukuthi umfundisi mayehambe ekhulelwa izinto ezinkulu kube yibona abambelethisayo. Asingabelethiswa ngabantu bezimali ezinkulu nezivilophe ezinkulu ngoba bayasibulala. Sidinga abantu abathi noma bengenayo imali kodwa bakubelethise nicely. Basho khona bethi umfundisi push. Noma uyizwi pain umfundisi athi push baba. Bese beyabeletha. Bakhona laba bantu abanye bakhona indaba esithala. Asikwazi ukuhlupheka sizinceke kukaJehova. Lithi iBhayibheli umuntu akahambe ngobiza uJehova ambize ngalo. Phuma kuyileni yabantu, phuma uzozugcwala indaba. Hlala kuyileni yakho nje. Uzile ukudla uhlale lapha kuyileni yakho nje. Ulokhu umncenga nje uThixo uthi baba nanti ibandla lakho. Nansi inceke yakho baba. Jehova futhi. Laba nxumalo laba. Mbulase laba. Bathandaza befakwe iveyili. Bathandaza befaka izemfonyo izembozo. Abakwazi ukubona ubuthaka bukamfundisi, ababazi. Futhi noma ungamxoxela uthi uphuma nje avela khohlwa. Ngoba bamkhulekela ababazi nje abazi lutho laba. Ungadlali ngabo ungazuthi bathwalelwe ubathwalela akabathwalele iposition yabo ukuthi awuyazi wena abazi lutho futhi noma ungabaxoxela banendaba naleyo nto into abayazi ukuthi siyofika ezulwini simkhulekele. Lolu hlobo ke ilolu hlobo olukwazi ukujika luthi malithandaza libona into kaThixo ingene eminyango bese beya celebrate bethu uJehova bese bethi mfundisi congratulations
uzale uhlobo oluhlukile this year. Siyababona laba bazalwa bekhafuna ichepisi kodwa laba bathe bezalwa buka beze neCalvary buka bebeshisa imnqwambo yezangoma. Uzale uhlobo oluzosheka umhlaba. Umama mayeqeda ukubeletha ubeletha ngazi noma umfana noma intombazane bese ziza lezi ziza sezizothi pastor congratulations, it's a baby boy, let us celebrate baba. Sizela uhlobo oluzosheka umhlaba, sizela izinto ezizovusa izinto ezingeke zabakhona emzimbeni kaKristu. Lolu hlobo abavuke before uJesu abuye. Uma bevuka bavuswa ukuthi bavuswa yimi kodwa bavuswa ukuthi umoya engcwele usekhona phakathi kwethu. Nanto olunye uhlobo. Ngikhuluma ngeindaba zomthandazo mase kufika umoya engcwele. Laba yilaba abahlala phezulu kwentaba iSiyoni. Intaba kaDavide laba. Yilaba abanehlo enjenge microscope. Abakwazi ukulunguza ukuthi kwenziwani phansi kwamanzi. Asiwadinga ama-devil worship lokhu siwakhulumise ebandleni. Akhulume sasigenqa imonto. Sasenzani sasithakatha salungile. Mawuthakatha phenduka. Umukela umoya engcwele asizukuzwa ubuthakathi bakhe akusathakathwa la. Sesiyakhonza la hlala uhlale udliwe ondliwe izwi. Mawuqeda ukudeliverishwa hlala phansi join ibandla. Ube imember ye-local church and then emva kwalokho sikubhabhadise sikufake emanzini amaningi sikunikeze umoya engcwele. Ngoba awukwazi kulokho wasixoxela ngeinto zakwaSathane ngoba la akusesikho kwaSathane la. Uyabona nje abangikhuluma nawe nje ezulwini lapho kwawakhona uSathane akusaxoxwa ngoSathane lapha. Kuvuka kuseni nje ukuthi ulizulu uyesabeka wawuvela ukhona umhlaba ungakasekelwa ulizwi laphakathi ingonyama yomndeni kaJuda wena wedwa phila kuyoze kube phakathi imindeni yethuwe ngawe uyinkosi yamandla umpriest ngokaMelkisedeki the bright morning star wena wedwa uvuka kwabafile wanqoba umnini kufa neqapha zokufa wazaphula maqede wavuka bakubona ubheke emawuse wena wedwa uyinkosi yamandla nompriest. Uyedwa umuntu ombula ngoNkulunkulu ize umuntu umoya engcwele. Hey! Nani bazalwane? Ngicela ukuyikhuluma indaba ezitha le. Laba bakwazi ukubona imihlangano yasemabandleni ehlangana ngomfundisi. Yeah. Bephuza amatiye bababone la. Lolu hlobo luthi lufike ebandleni. Luthi lufike ebandleni lithi masibanibani. Nawe masibanibani. Sicela nithathe izikhwama zenu. Nihambe lapha niye kwaAlban Church. Anisadingeki la iDivine. Abakhulumi nomfundisi. Abakhulumi nomfundisi ngoba laba abantu babona izimpi zebandla la. Ukuthi ayisaphekwe emkhathini leziphekwa kwaMasibanibani kuyiwe kwi-intercessor elikhulu lasesontweni sokukhulunywa kabi manje kufanele kubhidlize umsebenzi. Bese bebaqoqa bethi brother ubaba wagcoba wakwenza umfundisi. Njengamanje ufuna ukuvukela ubaba? Sicela wenze njena ke. Sicela uthathe izikhwama uye kwaAlban Bread Church. Awudeserve awuqualify ubala. Maningi amabandla ahlukene umfundisi ezwe late kodwa nina nibe nikade nezwe. Ngizoyiphinda. Ngoba kusi mistake. Lithi lifi ibandla. Kube khona lo kube bazi kudala abanye bethi yekelani lento. Asithi yekelani masithandaza. Sithi sicela usihambele. Umfundisi uthe buza after 7 months athi umfundisi wayaphi umambani bese bethi hayi khuleka baba sayilungisa sabona ukuthi uma umemezela la na uyamemezela ku WhatsApp sase sithi ayakahamba elapha azofika ashare khona isikhundla lomfundisi wakhona hayi la mala bashala mahilama
Khukha ibandla ngelenkosi akusilela abefundisi. Ibandla ngelenkosi akusilonela abefundisi, ibandla ngelenkosi akusilela abefundisi. Uyedwa wachithekelwa igazi, uyedwa wayizuyipikili, uyedwa wagwaza ohlangothini, uyedwa wakhafulelwa ngamathe, uyedwa walahlwa, uyedwa rejected. Is only Jesus King, my Savior. For the sake of the body of Christ, sicela uphume. Uyakholwa impela kodwa sicela uyofuna amadlela ahlaza. Layelani ke bazalwane, mayelani bazalwane. Awuthi ungibambe mfowethu uthi noma wena mama yazi konke ibe. uLucifer esimbiza ngoSathane akaxoshwanga uNkulunkulu ezulwini. Waxoshwa uMichael ubrother wakhe. Brother balingana bakhandwa kanye. Iranking eyodwa bayafana zingilosi kodwa bamxosha bathi lalelake uyabona nje obusuyilahlile indumiso la ekhaya sicela ushiye inkazimulo yala ekhaya bese wehla uya lapho belonga khona ngoba usabelongi la. Ningamamenemene bandla likaNkulunkulu, ningamamenemene bandla likaNkulunkulu, nithi nizazi inkinga nabakhosi beyinkinga kodwa nishaya izandla kunye nabo. Hlalisa phansi umuntu osikhosi inkinga apha, asizi kumshaya epulpit, asinasikhathi sokhuluma ngeenkinga epulpit. Wena phansi le kuyifloor, dila nabantu abakhanda inkinga kuyifloor. Igama, listen church, listen. Igama elithi Michael lisho ukuthi ngubani onjengoNkulunkulu. Wavela ukuphakama uMichael ehlulwa igama wathi ubrother wampela bezizwana. Kodwa sicela ukuthi usihambele ngoba asesisi isikhathi sokuba singalokho sibukana nawe la. Buyanike. Nansi le group sesiyathandaza. I-group yama spiritual warfare. Ibandla lingenabo abantu abavuka ngo12 ngisho lingalihle kanjani noma lingalihle kanjani libe nezithombe zabefundisi libe nezithombe yonke into ngaphansi nangaphezulu kodwa angeke lisurvive lingenabo abantu abakhuza impi ezohlasela ibandla. Siyabadinga laba abantu emabandleni laba abavuka phakathi kobusuku ababazi ukubala izinkanyezi phakathi kobusuku. Lolu hlobo lwabantu lolu lunjengaleya ndoda akuthiwa uElisha eyathi group yabaprofeti ngesikhathi bephuma eJerusalem sebethi laba baprofeti asiphume indawo incane asambe siyokha imishayo bese siyohlala phezulu kwentaba sisuke phakathi kaIsrael ngoba awukwazi ukubona izimpi kaIsrael uphakathi kwawo. Bahamba bafike bakha phezulu kwentaba bahlala khona bese ithi iBhayibheli inkosi yama-Arabs yathi mayilele yathi isesembhedeni ngizovuka kusasa ngiqoqe impi yami ngiyohlasela uIsrael ngoba sengiyamazi la afika hamba khathale khona. Lithi iBhayibheli wayethi mayevuka lo baba athi asambe siyohlasela uIsrael mayethi uthi uyafika uIsrael akasamtholi lapha kade ethi uzomthola khona. Wabuya waqoqa igroup yakhe wathi bafowethu ubani olaphakathi kwethu othe sethola iqiniso lokuthi siyohlasela uIsrael maqedane masifika lapha koIsrael singamtholi lapha khona uIsrael. Athi amadoda lalela baba kunamuntu osuka la oyispy, kunomuntu ohleli phezulu kwentaba okuthiwa uElisha uhamba le group yabaprofeti abekho phakathi kaIsrael bakwazi ukubamba imicabango yakhe usalele embhedeni. Bapha abantu abazobona itulo lisafakwa lihlanganiswa phansi esigodlweni samanzi naseIndia naphezulu kwemikhathi naphezulu kwakho konke kaSathane bese bethi bandla sizileni ukudla for 40 days asidlele 30 days 21 days 7 days ngoba kunempe enkulu ezayo. Namhlanje sibona impi sisihlakazile ngoba bekho abantu abalaba. Abantu abazolwa impi zesonto. Nkulume ngalabo bogcina sengiyathandaza. Laba ndaba omkhulu yilaba abahlola imlayezo ukuthi sesiphakamisile izitulo saphakamisa amaduku sathi khona abantu engathi abayithandi intshumayelo kanti bayayihlola bagijima njengama submarino bathi lento ibuya enhlizweni kaNkulunkulu noma ibuya phansi kwamanzi. Ibuya phi le ntshumayelo ngoba khona intshumayelo eyiwe phakathi kwethu zasidivide zashiya ibandla lihlukene phakathi ngoba zaqala ukuthi lihlukane ibandla mhla kuprofethwa
mhla kuyintombazane phansi wa intombazane phansi ithi thi phaday kukakho bese ichaza ilimi sahlukana ngaleso sikhathi kwashoda abantu abathi yima kancane mntanami uzobulawa uNkulunkulu akusindawo le yokugaga la kufuneka uNkulunkulu hey akalime kancane bandla kuzumithi ake sihlole before sibambe ibeletho uthi uyasiza ubuyapi lo moya okusibambe ibeletho ngoba kahle kahle mawuthi uyabheka kumele ihlolwe lento ngoba akunanto ezofanele ingene endlini kaThixo amaphoyisa ebandla ngabazitha sikhuluma lento mfowethu lithi iBhayibheli kwakunensizwa eyasinda empini mhla umphongolo kaJehova usubalekile abantu ababuya beza bazohlala eJerusalem ababuya beze egeyithini noEli wazobeka isitulo egeyithini kuthiwa kwaba nendoda eyayilokhu idilike phezu kwentaba ilokhu ithe nje kwaba nokulwa baphuma abafazi eJerusalem bathi abayeni bethu baphume baye empini babuya bezolalela lo muntu ozokhuluma ulethe umlayezo babuya bazoyihlola imessage ukuthi iphethe umlayezo omune kuthiwa le ndoda ilokhu idabula ingubo zayo ilokhu ithe nje kwaba nokulwa yaze yazofika egedeni yathi mayifika yafika nomlayezo owabelethisa awubafowethu ngibambene yafika nomlayezo obelethisa umfazi kaPhinias ikabhodi bazaliswa umlayezo khona imlayezo yama-abortion emabandleni khona imlayezo yaselebhawoti kube khona imlayezo ezobulala abadala kube khona imlayezo ezozala abantu hayi kodwa abasekhona abangcwele ngoba yonke into iyahlolwa bamba sesiyathandaza azivuke lezi zinto alikho ibandla believe me alikho ibandla elingadudulwa impi yobumnyama lina lezi insika number 2 njengoba ngikhuluma nawe nje seliyahamba nxuma libandla seliyahamba ibandla thina sivuselwe ukulisa enkazimulweni mfokandaba baba balishiye emandleni kaMoya Engcwele nakuma gift and talent thina sivuselwe ukulisa kwi-glory we are moving you from the gift and the talent ngoba masilibele kuma gift nama talent ilevel ka glory ngeke siyibambe ngoba kunezifo ezongena before ibandla lihambe ezingaphezulu kweCovid kufanele lifike ibandla lezi zifo selembethe inkazimulo ngoba akekho sezobeka izandla ngemiracle kodwa inkazimulo isizosukumisa ishosha zisukume eqina amathambo angaqiniswa ukuthi undaba kade ethandaza ngoba undaba uzokubeka izandla uvuleka amehlo akufake kuyiposter kuthiwe yafika indoda evula amehlo eimpumputhe kungashiyo ukuthi uJesu wadabula eMidlands kuthiwe undaba wadabula eMidlands kanti le ndaba yikho ngondaba le ndaba ingoJesu bafowethu eyintshumayeleni zami mayingavela uJesu ayiyekwe lento hatha bashala maye ayihambi lento ayihambi ngogcobo lwasekhaya kodwa ihamba ngamandla kaMoya Engcwele ayihambi lento ngecovering kamfundisi sithi uPastor Ndaba is my covering lalela Jesus Christ is our cover asikhava ngamagama abefundisi lalelani bafowethu lento ayikho ngathi lento ingoMoya Engcwele nomnikazi webandla uYesu ayikho ngathi okay ngicela ukuyivala sengigqibile ST ayikho ngathi lento Nxumalo ayikho ngathi Ndaba omkhulu ayikho ngathi thina ungezwa noma yini ngathi
Awuthi ngiphinde thina singabantu thina. Futhi uma sicabanga ukuthi singama angels sobe silahlekile. Awunganiphindela nemido lenza. Hayi angiphaphazanga. Singabantu. Singabantu. Yabona njengoba ngifakele esuthu. Onke amadoda ngayifaka akhulume njengami futhi. Singabantu. Asona ama angels. Yingakho nathi singabefundisi we need the repentance. Ukuthi ungupastor uyayidinga impendulo, phenduka, repenting. Because umnyango wempenduko uvulelwe bonke abantu. Since singeswa ama angels siyayidinga repentance. Futhi uNkulunkulu uyakwazi ukusibonisa ukuthi ibandla kusile lakho. Ngelika moya ingcwele. Asenze nje sesiyathandaza. Ayikho ngathi. Ngisho sesifakaza asithi ngogqobolo kaMfundisi. Sithi ngokudibana noYesu. Ngoba unendodana unobufakazi. Hayo negama lika pastor unobufakazi. Onendodana unobufakazi ukuthi abasekhona inabantu eMidlands. Ingo Yesu lento. Ingo Jesu lento ayinalo ngogqobolo la ekhaya noma ugqobolo la ekhaya ungaba namandla angakanani liyophelelwa ngamandla kodwa uJesu uyohlala emini. Lifele moki zamaya ulahle haba bangada lifele moki zamaya Yimpana yang sama Yesu ngimungansila Yimpana Jésus, Mungansila. Uthi lo mhlabeni lwesuthu kulimala abaningi kule ndlela. Kodwa mina kuJesu ongihambisayo. Kuyaphelwa kule ndlela. Suke nenhlanhla ovukayo akuvukwa. Kodwa kuJesu sihambisayo. Yimpana yesa mais bangavuki kodwa uJesu ongihambisayo. Awukwazi ukukhoshela ngishabanye ngoba uJesu ongihambisayo. Man toshana. Sizugcina sihlekisa foka nxumana. Yasikhumbula uJesu ngelinye ilanga siwumzimba wakhe. Sibheke kuyo imvuselelo yeinsuku zokugcina. Akekho zovuka hlanganisa abantu estadium. Kodwa umoya engcwele. Ngoba uphephetha lapha thanda khona. Nothi nisahlangene kwena endlini. Kungekho nomfundisi. Niwasha izitsha nithi nisathi nje. Niyahlabelela kuzwakala omunye ethi pha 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 pha. Omunye umbona zifa esandleni sitshe guqa ngamadolo ethi baba nguwe izolo nguwe namhlanje nguwe naphakade wena wadala amazulu nomhlaba
wena wendlala izulu njengendwangu wamisa umhlaba phezu kwensika, wena oshintsha amafu wenza amazolo, wena owabamba ubumba amaqedela wakhuluma, wena owabeka imbeleko olwandle isigayigayi othi noma ngabe liyagubha kodwa ledlula ihlabathi, wena wedwa memeza kwabafileyo bavuke, wena wedwa ongena endaweni yabafile maqedwe wavuka. Amanye amakhosi amathuna asemathuneni kodwa wena wavuka wanqoba ithuna, wanqoba umnini kufa nezicapha zo. Bezwa abantu bomakhelwana bethi kwenze njani komhlongo namhlanje, kanti kufika umuntu umoya oyingcwele. Mase kufika umuntu umoya oyingcwele lelo bakhaya, ama-devil worship noma ngathi ayalenda ngalobo busuku, abona umlilo emakhaya ethu, abona umlilo ngoba umlilo awuzile kithi ngoba singcono, kodwa uze utrace indaba kamoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele lapha khona kunomlilo oqothulayo, the consuming fire. Umoya oyingcwele lapha khona kune-glory, kunehanya. Asimeni ngenyawo, hamba ngobizo uNkulunkulu akubiza ngalo. I'm finished. Moya oyingcwele kasibambe ngalezi zinto ezimbili before ibandla libuye. Khunjulwa ngomoya oyingcwele. Ngiyabona sikhunjulwa ngey'monto ezinhle, ngiyabona sikhunjulwa ngabafazi abahle, ngiyabona sikhunjulwa ngemizi emihle, kodwa kakasiphi umuntu umoya oyingcwele. Moya oyingcwele ozoza ukhavwe inkazimulo, ngoba ikhona into eyifake la khona nalo wensuku uzogcina ebawisa, kodwa bavuke babuyele emanyaleni abo. Kodwa umoya kaNkulunkulu asiphakamisele phezulu izandla zethu. Ngifuna ukuthandaza, ngicela ukuthandaza. Muntu moya oyingcwele, you never go wrong. Muntu moya oyingcwele. Ayibuyele into kaNkulunkulu yasezulwini phakathi kwethu. Kuphi ukuvuka kwabafile? Kuphi ukuvuleka kwamehlo empumputhe? Kuphi ukusukuma kwabantu kuba wheelchair? Namhlanje bayathengwa kuba bazosukuma ngoba izulu malisavalile. Sho singachitha imali emhlabeni ngeke kwenzeke. Up until izulu livule emazulwini. Siphamisele izandla zethu silibandla lensuku zokugcina. Sikhumbule moya oyingcwele. Sikhumbule moya oyingcwele. Sikhumbule. Namhlanje silwa sodwa singabefundisi ngoba kune crisis. Sicabanga ukuthi lento ngeyethu kanti kamoya oyingcwele. Holy Spirit help us. Cela ukuthandaza enjikalanga. Moya oyingcwele help us. Help us. Help us kusukela kithi singabefundisi phezulu downward. Help us. Help us. Help us, my Savior. Help us, my Savior. Sivele siyinhlekise embuso nobumnyama. Sizwele Baba. Sizwele Baba. Sizwele. Ake silulile phezulu, sizwele moya oyingcwele. Sizwele Baba. Sizwele woza ndaba ezitha, sizwele. Sizwele. Woza ndaba ezitha, sizwele. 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 Siyalila. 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 Kusukela kithi phezulu kwehle kuyofika phansi. Help us. Siyahlangana kulamalanga size sahlukane singamzwanga moya oyingcwele. Hlungu lento ephakathi
kwethu siyahlangana size sihlukane singamzwanga umoya engcwele. Siphamisele phezulu izandla zakho, ngiyadilika ngiyahamba manje phakathi kwenu. Sizwele moya engcwele. Nangumuntu umoya ohalalelayo. Umuntu umoya engcwele. Umnikazi webandla lo. Thisha webandla lo, our comforter. Uyena osinika amandla mhla amandla yethile. Uyena sizwela senze sihambe singazweli lutho. Uyena ohlanganisa ilunga nelunga, ahlanganisa ithambo nethambo, ahlanganisa umzalwane nomzalwane, asifundisa intethelelo, asifundisa ukuzwana, asifundisa ukwamukelana. Uyena osinikeza ukuhlakanipha nosikhulisayo endleleni. Umuntu umoya engcwele. Awubafowethu ngicela ukudeda kunikeza indaba ezitha, ngikhuluma ngomuntu umoya engcwele. Uyena abafowethu esim-introduceayo kulezi insuku ukuze niyodibana naye. Ngeke uyibone inkosi without Holy Spirit. Phamisa izandla zakho.